uSenkingeni umculo kaMaskando kakwe abaculi abasebancane nobasanda ukufika endimeni. Sawubona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathina ukuthi intombi zomqomela amehla ngamanye zibaqomela imali tuwazi. Ngana kwathi ngawusuku lakho lokuqala la ngicela wenze ukulungela press subscribe button, share, pin, comment khona nakho konke. Uma subscribe ikhemela khamba so senze kube wena oqala uthola notification noma sikufala evideo phambili. Kanti ke uma ngabe umdala uyazi sihlangana phana ku comment section ungakhohlwa upress ibutton la join usiphe njalo u10 kuphela kwenyanga. Kanti ke siqinisekise ukuthi imininingwane yasebhenki wena na bakwa YouTube. Ngane zawethu inkulu indaba ingoKhuzani. uKhuzani uyakhipha kusasa umhla ka1 uyayidedela album yakhe. Kodwa okumphatha kabi nokumphatha kabuhlungu ukuthi kunabaculi abathatha isibindi njengoba sazi ke ukuthi uKhuzani noMthandeni bese bayibona abaculi abalanga seqhulwini Max sondela insuku zokukhipha. Kodwa uKhuzani ukhetha ukuthi yena ayidedele mhla ka1 album yakhe ukuze ezovimbanisa kahle nje asheshe aqotha. Kodwa kunenkinga yokuthi inkosi yamagcokama isikujwayele ukuthi ikhiphe ngosuku olulandelayo wathi khipha uKhuzani. Kanti ngokudlula into engayibona ukuthi inkosi yamagcokama yangena emarenkeni okuyila khona umculo sabalala khona. Yaphinde futhi yangena emahostela okuyila umculo sabalala khona. Ngiyayibona lezi ezinye indawo ezincanyana ezifana nabo Res noma ingekho encane na iRes iyasupporta kakhulu online kanjalo ukuthi angeke ngiqamba amanga. Ngiyayibona indawo ezifana namalokishi ezisupport, ngiyayibona indawo ezifana namakhaya, ngiyayibona indawo ezifana namadolobha afaniswa mhlambe nezigceme ezincane yabo ezaseNatal nezaseGoli. Kodwa emarenkeni ngane zakwethu sinesiqiniseko sokuthi kusuke kuvale bona lawo bacula abasuke besanda ukukhipha. Inkosi yamagcokama inokukhipha umculo othandekayo nodlaleka kalula nosheshe understanding nangendlela oculeka ngayo. Sinenkinga futhi entsha uMenzi naye uzokhipha umhla ka2. uMenzi uzokhipha ingoma ethi Oh My Friend. Ngane zakwethu le ngoma izile ukuzodlala nezingane ngoba abantu besifazana bazobe begudlana ngayo. Khumbula ukuthi umculo mangabe ekhipha ubuka indlela abantu ngoba bazoyisebenzisa ngayo. uMenzi le ngoma uyibonile ukuthi inayo ivalue futhi angeke izi underrated ngoba abantu besifazana bazogudlana ngayo ngoba vele bese beqalile bekhuluma ukuthi uma ngabe ukuthi wena umithela kanjani umuntu ongakaze waya kubo noma umithela kanjani umuntu waseNigeria ungakwazi eNigeria wena kodwa usunengane yakho. Uyabona into efana nalezo songane zawethu uMenzi wakhipha ingoma efana le. Yabona nje i-content yakhona ithi ayifana nale ngoma ethi akona Nigeria. Le ngoma kaMenzi ethi usewazi wonke umzimba my friend thina sazi ikhanda lodwa. Ngane zakwethu ngempela masiqiinisekisa ukuthi ngempela bakhona abantu abalala no my friend. Hayi ngeke ngane zakwethu angiboni kanjalo angiboni. Kodwa ke masihlabela phambili ngane zakwethu owesifazane oshiye angalazi kubalandeli bebethi ufike wakhipha ivideo lwasisi bamcorrect abalandeli. Wasethi cha bobo ngiyazi ukuthi nina senadlula ngokucorrect. Ingoma yokuqala iGcokama elisha kwafika kwayiParis kwathi ingoba efeaturishe uLwa navika ngalokho tukutuku usekuvelele ingoma yama NND efeaturishe iGcokama elisha sekuthiwa eyama NND akuyona iGcokama. Kanti iParis kwakho yaba ngoba iParis yayibiza uLwa. Le ngoma le nina senithi hayi yama NND ibizoba kube ayivezwanga iGcokama ngalendlela eliveze ngayo. Ibizokwazi ukuthi rayitheke ngalendlela ngoba ama NND bawethu angifuna uqamanga ayacula. Kodwa abanye babacula ba-underratekayo ngesimo sokuthi kunebhizi la phezulu yamakhosi omaskandi kwehle. So aswabona isikhathi esiningi emcimbini ama NND aqashwa kule micimbi le mhlawumbe esuka private kakhulu but lama festival amakhulu asijwayele ukwabona noma mina angisho njalo angijwayele ukwabona nje ukuze ngiyikhiphe ekhulumeni ngokwasewethiwa ngichemile. So iGcokama elisha bethandana ingoma ethi ngifuna ukuhlabekisa i-ex yami maye ngibona ku TikTok ake sithi ukubamba kancane ivideo yakhe lo sisi echazela. Uyabona ke mina ungangichazeli futhi ungangifaki kwipolitiki kaMaskandi angingene lapho mina. Yangizwa ngithini? Ukuthi uMthandeni upikwe yiNND noma upikwe yiNIU angingene lapho mina. Mina bengimvuma ukuthi uMthandeni Manqele ngo2023 ulwile futhi inkani yakhe iyamsebenzela ngempela. Zolo lokhu ushaya iParis yatrenda futhi namanje yatrenda nathi hayi ngenxa yaMthandeni ingenxa yokuthi upike uLwa. Manje uma isepikwe yiNND nayo isiza lengoma isiyihit seniyajika manje
ngokuzayo ke futhi uthulise abangani bakho noma uthulise obondlayo awungondli mina. Actually it's a Sunday namhlanje. Let's go and worship God. Happy Sunday. Happy Sunday. Muhle uThixo kuseni. Alright, sho njalo ke intokazi laphana ithi wothulisa obaphakela mina ungiphakele. Hey, abanye abantu bakwazi khona. So ngale yabona sisi mina ungikhulumele kule ndaba ukuthi kuthiwa ngichemile. Ngiyathanda kanza kwethu ukuthi sihlakaze iqiniso. Lento ukuthi ngichemile mina ngizokwenza ivideo but ngimchazele ukuthi into yami mina channel yami isebenza kanjani. Hayi ngoba ngichemile. uKhuzani ngiyamkhuluma kahle. Njengoba njengamanje kufanele ngimkhulume kahle. Wenze kahle uKhuzani ayikho into ayenzile. Kodwa inkinga anayo uhlaselwa labaculi abancane manje emaceleni. Abakhona la endimeni abadumile. Futhi kodwa phela bancane kuyena ngokweminyaka esemculweni uhlaselwa ibona okufanisa nenkosi uMtebhosha noMenzi uMzulu bayeza beze nje emva kwezikhathi bafethu abaculi bazokhipha abakhathalela ukuthi uKhuzani sekhiphile noma kunjani. uKhuzani ngokujwayelekile uyavimbanise futhi nomculo wakhe uyayuthengwe kakhulu. Singakhohlwa njalo ukuthi ufeature uBig Zulu kanti ke usithe ukusipha ama highlights asithi kubamba ama highlights efeature khona uBig Zulu. Njengoba izinsizwa ke isho kamnandi lapha ke ukhuba naye ke uBig Zulu kanti ke bebehlanganyele kanye naye uSiphesihle noFalabo beyiculela nje live esingazi ke ukuthi le ngoma iyona inaba feature iyona uBig Zulu noma enye. Ngaleza kwethu mahlabala phambili lapha sithi ubheka sithi pheqa lapha ke unodaba ngaleza kwethu uMtebhosha njengoba nazi ukuthi inkomo ikhiphile isingile yayo ikhiphile isingile ayikhiphe ipromo kwamanje angazi ukuthi isingile izofumana singile noma izofuma mhla ka2 ngathi izofuma mhla ka2 so ngaphandle komusho isikhathi kamntana sekhaya uMtebhosha kunensizwa esebenzela inqubeko maskandi channel lapha nakuthithi ishilo yathi hey ngiyakhumbula nje uMtebhosha etrenda yathi insizwa uMtebhosha longambhayizisi lolu dumo ebese kuba ukuthi uyacula ngampela ke leyo insizwa eligwinyanga amazwi ayogwinyanga amazwi wayo ngoba nayo inkomo isiyacula manje kanti nosiqiniseko futhi ubuye wakuveza ukuthi cha wena wayetshela ukuthi kuyadlalelwa ayingazi ukuthi lento le yokuthi uMtebhosha isi-serious ngalendlela njengoba ke uMtebhosha seze wakhipha isingile ngane zakwethu angisazi mina isizathu sokuthi uMtebhosha azakhipha isingile angisazi ngoba ngingasazi ngampela ukuthi uMtebhosha ingobe engayazi ni game yakumaskani noma ingobe engabone ukuthi angasa besenkingeni ukukhipha lesingile yakhe angazi ngoba beku right ephakathi komhlane weGcokama nongizwe yabo ephakathi komhlane weGcokama nongizwe manje yena emese ikhipha kulowo mhlane uzofuna ukuthi bemsupport yini ngoba ungizwe ubusiness into zakhe beku right uMtebhosha hamba nongizwe iGcokama libusiness into zakhe beku right iGcokama lahamba naye uMtebhosha yabo kodwa manje yena ngoba esekhomba ukuthi uyacula manje ukhomba ukuyimela okungenzeka futhi bamiyeke bahlehle bese yayimela bese ethi mhlamba bana liqiniso engeke ngibagxeke mina mayetha bana liqiniso ngoba bawe bento efanele beyenze phela uMthandeni akakwazi ukuthi evikele uMtebhosha usezomaka igame manje okuchaza ukuthi usengomunye wabadlali abazo attack egroundini yabo so wena kuthini ukuphawula kwakho ngoMtebhosha asigxeki la ngane zawo kodwa ngokuthi nje umuntu athola udumo lento ayifuneki ukuthi umuntu athola udumo ebese bona ukuthi yena udumo lakhe lizoshabalala uma engaculi ngcono avela acule so nayi video yaMtebhosha ecula
khona bangithatha kancane ngizobagila khona bangithatha kancane khona bangithatha kancane ngizobagila khona bangithatha kancane khona bangithatha kancane ngizobagila ngizobagilela umhlobo nansi inkomo iyakhula kancane nansi inkomo iyakhula inqanqale niyakhula kancane nansi inkomo le niyakhula inqanqale niyakhula kancane inkomo le yayizongane wethu inkomo laphana ukuthi thina ngempela ithi nansi inkomo la iyakhula kancane ngane zakwethu kufanele siligomele iphutha noma ngathi usekhaya njengamanje usaziwayo udumile uyabona ukuthi abantu bayakuthanda futhi bayakujabulela ngazo zonke izikhathi kodwa ngcono ubambisise kulokho abakwazela khona noma bakuthandela khona ngoba kule ndima kuthi akube nzima isimo nje esibhekane noquality sinzima kakhulu ngoba njengamanje abantu bebemazela ukuthi usaziwayo noma unontanda kubuka kunzima manje mase kumele aphinde bajikise futhi aba-understandise ukuthi uMculo uquality waqale wachaza wathi yena ke wenzela ukuthi lento le mangabe engena stage kungabi nokukhuluma okuningi kodwa manje kubuke ngathi kuneyinkinga eziningi abhekana nazo zasemculweni engamele ngabe ubhekana nazo kumele ngabe mhlawumbe uyikhobela ngobona unontanda kubuka ngendlela ebona unontanda kubuka ngayo ngabe mhlawumbe kungcono kuphinde kuzoba ilomjita wathi ukhuthuza wenza iphutha nje ngokuthi eyocula so ngane zakwethu lento le bahambe bebe nenkinga bevaleleke bese bethi amaqhawe anenkinga noma amaqhawe awabathandi ngalendlela ke ekwenzeka ngayo emculweni nayo ke into ezohlasela yena ke uMtebhosha noma into azobhekana nayo iyona le esikhuluma ngayo ukuthi ke abaculi kuba right bakuthande mawukuthi umculi ukuthande umodela noma njalo ukuthi qhubeka khona ngoba kuzoba nenkinga yokuthi wena ufuna ukuzojoyinela kumaskandi befike bekuvalela noma befike uthi ngala ngeke belokhu bevulela wena engela ngoba bathi kade bekwazi ukuthi uzomodela ngoba la useparishini wonke umuntu ucabangela ikhishi la kwabo ukuthi kumele libe right so ngiyafisa nje mawukuthi ngampela kunesimo la kusengaphebezeka khona iphebezeke nje lento yokuthi abaculi noma kwande abaculi abanganasidingo abafaniswa nabo quality abafaniswa nabo uMtebhosha abafaniswa nabo ke uKhuzani baningi kakhulu abaculi ekufanele behlaselwe iskepe anti ke akugcini ngokusho mina nabalandeli bayakhala ngazo lezo zimo so ngane zawethu ngiyafisa ukuthi nje ngizuvula lakho mayelana nalolu daba engisanda ukuthula lona mina ngibambe kwivideo landelayo uyena ke uMathinto Cebisi intombi zomqamela amehla khabanye kumele imali uthoboza ungakhohlwa upress button la join lapha ke usiphe u10 udonate channel yakho njalo kuphela kwenyanga kanti siqinisekisa ukuthi imininingwane yakho ibonwa wena nabasebhenki bese thina sibona ngale mali okhethe ukusipha yona ngala wethu ungakhohlwa ukulike mina ke ngibambe kwivideo landelayo sengiphuma kanje danko.